but kunalento le kuthiwa isigubhu somhlahlo. Leso sigubhu leso kwesomndawo. Usangasho ukuthi isigubhu somhlahlo, usangasho ukuthi isigubhu somndawo. Lapho sikhulunywa ngomuntu ofuna ukubhula, umuntu ofuna ukushaya umhlahlo mebhula, umuntu onesithunywa oprofitayo but ufuna ukushaya umhlahlo, abiza amagama nayibo. Leyo nto leyo eba u10,000. And wazi ukuthi once kwakhisha uhlanga wafaka lona emzimbeni, ihamba lento nesigubhu, unikeza isigubhu, ufake nohlanga emzimbeni. Lo muntu obhula ngayo uyaphakama kakhulu, akwazi ukuhlahla, akubonise zonke izinto ofuna ukuthi uyibone mawuprofita noma ubhula. Noma ngabe umfundisi but ufuna ukushaya umhlahlo. Isigubhu somhlahlo su10,000 sihamba nohlanga. Ufika unikeza isigubhu ushawe inhlanga kuphakame lo muntu wakini. Noma ngaba ubhuli ufika ubeka ligobongo uphahla ubiza umuntu wakini, emva kwalapho bese ushawa inhlanga unikeza isigubhu usuyawushaya lapho umhlahlo usuyabhula. Lento umuntu lo kuyenzeka akhuluma emadlebeni, kuyenzeka adlala ifilimu, but into oyibonayo usukubona into engqo. But lento akuvamisile ukuthi ingabi nabo umngozi. Ubungozi balento, one okokuqala lento izokuthandisa ucansi nje uzoshaya kakhulu. 2 okwesibili, the times ulala nabantu besifazane ulala naye, mawuqeda ukulala naye udonsa zonke izinhlanhla zakhe, ufika ushiya ibhadi. So umuntu nomuntu osuke usulala naye wena usuke usuthwebula. So lapho kufanele uwazi ukuthi ususebenza nespoke. And iminyaka yakho lapho ngeke uzuguge, kukancane ukuthi uguge, uyashesha ukuhamba. Lo muntu mase ehamba ngoba usevukile, sefana nokuthi uthwele ngaye, mase uhamba nawe already. Kuba kuyena ukuthi ufuna ukuhlala iminyaka emingaki. Methu uhlala 7 years, uhlala 7 years. Methu uhlala 25 years, 25 years. After 25 years uyahamba, and even noma esehamba